abantu siyothiwa siyaxolisa ayikho leyo nto leyo. Lo muntu ubiza uShembe ngesiphukuphuku ayikhulunywe le ndaba. Angeke kwazi ukuthi le ndaba le sishonele nale. uShembe nje kumanje waziwa njengesiphukuphuku, so asikwazi ukuhambe sifukamela uDodi. uShembe uyisilima, kusho indlulamithi yathi uShembe uyisilima. So naye uShembe njengamanje usalelwe ama-assignment awu 2. 1, ukuveza amandla akhe ukuthi ngempela uyinkosi yini. Number 2, ukulungisa lento ukuthi thiwe uyisilima, ngoba angeke kwazi ukuthi isilima sihola abantu. Lokho ngeke kuze kwenzeke lo. Angeke kwazi ukuthi isilima akwazi ukuthatha isiphukuphuku ukuthi wasihola abantu abangaka isilima. So fanele silungise nje le ndaba zimbili into efanele silungise. Khona izinto efanele silungise la. uDlomo lo akayikulibele request yala ulive wami akusongena zonke iphukuphuku lezi. Wena Dlomo musukuzenza into ephezulu ekhekheni awuvumelekile ukurequest la. Kulo live log request Max Makhanya, request King Bhaka, wena awungeni la. Hlala phansi lapho. Otherwise kungena ama client amasilungisa amaqala. Lokho kunye kweduphunga lo ungalibele kusenda ama request la. Sindawo kusenda ama request la nokuzodiscuss into engekho. Asingeni la sikhuluma inxufu la. La kungena umuntu ngempela onesibindi amasimba abantu. Nina ANC nithepha iscreen lapho ngoba kuyimanje fanele sikhulumeni ngasi silo. Lesilo sihudele lesi. Lesilo lesi sihudele ke kuloku. Lesilo lesi sihudele. Kade abantu asebesivikela. Sihudele lesilo lesi. Ayikho into ezolibela iphaphathiswa la. Masihudile nje. Finish and clear. Amasimba sibhede kakhulu kabi lesilo lesi. Mangabe nina ningafuni ukuaccept ukuthi sibhedile lesilo, kusho ukuthi ngama amazwi anifuni ukutshela abantu abanemali ukuthi bayabheda. Ayikho into esolibele siyalena le. Lesilo nje vele sihudile sitshele ngisho uNkulunkulu wabantu ukuthi uNkulunkulu uyisilima. Sibiza uNkulunkulu ngesiphukuphuku. Sathi uNkulunkulu uyisilima. So ayikho into wrong lapho. Unyazi lisalelwe into ezimbili ukuze at least libuyelwe isithunzi. 1, into eyisalela unyazi ukuthi fanele liveze amandla okuthi ngempela unguNkulunkulu, akhombise ngamandla, agwebe nangumfana ombize ngesilima. Number 2, fanele aclearishe igama lakhe ukuthi ngempela akasona isilima ngoba akakwazi ukuhola abantu ebeyisiphukuphuku ngoba uzothatha abantu abaseweni. Futhi uyabona nje isilo beziventa lapha. Ikhona into uShembe ayenzile. Ngeke kubize ngesilima ingekho into ayenzile. Ezembize ngesilima kathathu. Ikhona into ayenzile uShembe. uShembe ikhona into ayenzile lapha. Angeke abizwe ngesiphukuphuku kathathu. Ikhona into ayenzile lapha. MaNazaretha buyala nonke. Inhliziyo embi ithatheni ipakishe lapha. Asikho isidingo sothi ningizonde njengamanje. Njengamanje ngizohlanza iqiniso. Isilo sibhede kakhulu nje. Ngiyanizwa ndibe nithi uyaphetha umdolomba, ivida ithathile yani ningazodayela umdolomba nina. Fusakhe msune nje. Ningazodayela umdolomba nina. Mina la maphepha lawa postwe lapha Facebook kwathiwa iapology yesilo leyana. Ayikho le nto leya. Lo muntu akahamba okwenza media briefing axolise 99. Lento yamaphepha mina ngizwa le. Uma ngabe nina nizwa lento yamaphepha kusho ukuthi ni weak, nintekenteke, ni weak. Okwendoda mayibona isifebe ni weak. Uma nivumela amaphepha ni weak. Isilo bekufanele kuye abamaphepha ndaba na wonke umuntu asingakhulunyelwa ongizwe emchunu, asingakhulunyelwa ilezi intatheli, asingakhulunyelwa yilabantu laba bakhona la ka social media. Asihambe qobo nje siyokwenza media briefing. 1, sixolise ukucekela phansi umuntu wesifazane. Number 1, njengenkosi kuphukuphuku lento esiyenzile. Uyangizwa ukuthi ngithini? Njengenkosi, njengendlula, angazi ukuthi noma indlulamithi, kodwa njengaloku kuthiwa kuyindlulamithi kona lokho akuhambe kuyoxolisa 99 emhlabeni wonke ubhekile. Uyangizwa ngithini? Phela mina ngesabi mina. Jwayele nina ukusatshwa nina.
mina kangesabi ngijwayele ukusatshwa ke nini. Awukwazi ukubiza ipalace ngokuthi lana kusedladleni. Lesilima somfana sixolise 99 public. Lesahlalo sikababa uMdlokombani lo mfana usesihudele kakhulu. Angeke size sisiyeke thina isilo. Ngeke uyabona ke isikhathi ke lokhu manje fanele kushadwe naso ke manje isilo sifakwe endleleni ngoba ayikho lento yalesilo lesi. Mina ngifuna ungizwe kahle uhudile lo muntu. Lo muntu nje uhudile kade asengithule ngilibele ngithi akhona amadoda azokhuluma into esile kanti amadoda azolibele sekumsangano lesilo lesi sihudile lesi sibize ngisho uNkulunkulu ophethe imizi yabantu sambiza ngesilima 3 times sathi isilima ushembe so angeke kwazi ke ukuthi kuthiwa umuntu ohudile thiwa siyamprotector akatshelwe nje 99 siyabheda lesilo 1 silwa nama-foreigners zama ukuthi awahambe la silungisa uZulu ukuthi awubuyelwe isithunzi kuzosuka umuntu uyahudu uchaphaza abantu besifazane ubathuka ngayo yonke inhlamba efisayo isile sinjani esithi masikhuluma nomkaso sithi igolo lesifeba lisincengi isile sikwazi ukutshela amakhosikazi ukuthi sinentombi uhudile lo mfana musana ukufuna nini ukuthi niprotect umuntu uhudile lo muntu. Uma ngabe ningafuni ukuvuma ukuthi lo muntu uhudile kusho ukuthi aniphindeke nina nuZulu nikwazi ukumela iqiniso kuseyiparallel uhudile lo muntu thathani lo muntu nimuse kwi-boot camp ahamba ayododiswa abe indoda ayikho indoda enje ahambe lokuyododiswa ayikho nje indoda enje manje ke uzosuka umuntu athi why did Mdolomba record this fuck off wena unaka irecord awumbona umuntu ohudayo awumbona into ohudayo wena into ayinakile nje irecord sekufanele uMdolomba afele icamera umbona umuntu ohudayo wena ngoba phela uhudile lo muntu linda kancane isilo nje asihlale phansi sidonsa ifoni silalele nali iqiniso engizophuma la emlonyeni wami. Mina ngumfana wahlatshwa umfana ongenankinga financial anginankinga ke mina financial ingako nje inja ngiyakwazi ukuyitshela 99 ngoba anginazi inkinga zemali ubhedile uMisizulu ubhedile kakhulu angimboni njengenkosi okwamanje ngimbona njengesiphukuphuku kanje ngalokhu naye ebize uShembe ngesilima angimboni njengenkosi okwamanje ubhede kakhulu yabona ubhede kakhulu so nansi into yokuqala kufanele ayilungise akaqala alungise isithunzi sabantu besifazane eyinkosi. Uma ngabe uyinkosi unendlela yokulungisa inkinga obhekana nazo. 1 awukwazi ukunatha bese uhamba uyothuka abafazi bakho. Uma ngabe uyinkosi futhi uphinde ube ubaba womuzi awukwazi ukunatha bese uyokhuluma inkinga nabafazi bakho unathile. Uma ngabe uyibona ukuthi ubulazi idakamizwa bekufanele kusazise siyisizwe sizokuthatha sikuse rehab ayikho inkinga besingakuse rehab isilo sibhedile musana ukulibeni isifukamela hayi bakwethu ubhedile wesifazane amahlazo omuzi kuhlalwa phekwabo angiphiki phela nongizwa abantu abakhokhelwayo mina ungizwe emchunu uyayithanda lento yakhe yokuthi abe yi-opportunist lento lesigameko esikhona yabona-ke nje usefuna ukuba yi-opportunist kulento esilo mangaki kanti amabhakede ungizwe azolibele wathatha mangaki akame nje kancane ungizwe emchunu nalo shit ade ukhuluma emini lapha emavidweni akhe akame kancane loyo vele siyamazi uSomathuba indlala imbanga kakhulu ukuthi abe uSomathuba ngiphili nendoda eUSomathuba mina indoda nje uSomathuba nje fuseke msunwe nje angiphili nje nendoda eUSomathuba. Number 1 isilo sibhedile yangizwe ukuthi ngithini ku sibhede ngokuthi uma ngabe sinenkinga ekhaya kwaso sidonse izinkambi zikaFaro bese siaddress inkinga singekho kuma sensizo kuba yisilo sikuma sensizo edakamizwa lokho kubi awukwazi ukuba inkosi udla izinkambi zikaFaro bese uyolwa namakhosikazi akho unenkinga lo yamuntu yokuphuza fanele aye kuphuza lesidakwa fanele siye kuphuza into yokuqala leyo ekufanele siyenze lesilo asiyeke utshwala asiyeke ukuphuza siyanatha asiyeke ukuphuza. Number 1 into yokuqala lesilo ekufanele siyenze.
Number 2, asiye ukuthuka abafazi. Abafazi akufanelanga sibathuke. Uyangizwa ukuthi ngithini? Akufanelanga isilo sithuka abafazi. 1, isilo fanele thina sisibone sikwazi ukuvikela amakhosikazi aso, hayi ukuthi sona sibe yibhuli phekwa amakhosikazi aso. Besingekho isidingo sesilo ukuthi sithi sona asincengi ingquza yesifebe, asilincengi igolo lesifebe. Amasimba lento athi khulunywa yesilo ngomlomo waso, sikhulume amasimba, sibhoshile ngomlomo isilo. Fanele sitshelwe straight, asikho isilo esine-stress. Lwamfana udakwa umbuso. Isilo siyafana nale ngane ethola amafa mase ziyamosha le tavern namantombazane, mase kubuya sekuthiwa hayi ube ne-stress ngoba washonelwa ubabakhe ngoba kunjani. Ayikho leyo nto leyo. Asinaso i-stress isilo. Ngicela ungitshela i-stress esilo ukuthi siphi, ngoba sinayo imali esiyitholayo, sinayo iphalesi esayishiyelwa, yonke into iphambi kwaso. Siphila phambi kopresidenti, senzelwa yonke into. Laphana lwamfana wabulawa kuba yi-spoil brat. Mina ngisola abazali kwisilo, waba yi-spoil brat. Lwamfana akayona indoda, waba yi-spoil brat. Wenza into ejabulisa yena, yana ndaba nje yabo. Ile genge lezenze ngathi ilungile in the public but ingamasimbi ekhaya. Yayibo leya nto leyana ama-results okuba yixoki public, uzenza imvu kodwa lapha ekhaya uyimbuzi nje, wenza isinomi kanjani. Lento enziwe isilo amasimba fanele ni-accept nina amaZulu, ngoba manje ngafuna ukuyi-accepta nizohlekwa ezinye izizwe. Uyabona nje uZonda Magwala une-behavior emkhombayo ukuthi loya muntu unalo ucobo lasebukhosini. Lokhu kwaspoilwa kakhulu, akukhuzeki. Kunini kukhulunywa nalo muntu? Lo muntu uspoilwe kakhulu, akukhuzeki. 1, kwafika uMax wasithuka isilo, wasidelela. Abanye abantu abaphambi kwasi isilo bayothola uMax, bamlungisa, benza yonke into ukuze isilo sibe nokuthula, singabi ne-stress. Kwalunga lokho uMax wahlonipha isilo. Kodwa sona isilo asibahlonipha amakhosikazi aso. Ayikho-ke leyo nto le, akusoze kwenzeka into kanjalo. Nina madoda msunyonyoko laba abalibele beprotector lesilo esihudile, angeke iziyenzeke leyo nto leyo. Namhlanje ndikutshelwa nina niyaphetha, ungizwe emchunu uyaphetha. Amasimba yonke lento ade ikhuluma emini ungizwe, ngoba uyabona lento ukuthi uzotshela umuntu wesifazane uthi wrong ebe vele phila andi abuse amasimba lawo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Lo muntu akaqala ukuthuka umdolomba, lo muntu waqala wathuka uSihle waze wamtshela ukuthi uzombulala. If uyakhumbula leyo record leyo, yaphuma leyo record. Nenze njani South Africa? Isiphi isinyathelo nasithatha njengoZulu ukuhamba niyomlungisa nimlekelele? Anizange. Namhlanje kunomonakalo ukuthi lo use abuse amakhosikazi akhe. Yini into eniyenzayo njenge South Africa futhi ukumlekelela nimakhe? Nizolibele nimfukamela umfana ehuda. Angeke kuze kwenzeke lo. Niyamfukamela nomfana ehuda. Uyahuda umfana namfukamela. Uyahuda umfana niyamfukamela. Ahuda umfana nimfukamela. Angeke iziyenzeke leyo nto. It's enough now. Fanele sinitshele niyaphetha. Isilo sibhedile. Like it or not, isilo sibhedile. Siyabhetha isilo. Hayi amakhosi awatshela abheda phela ngaba wahlele ehlalweni ngenxa yethu. Bantu asiphili thina singabantu. Kusho ukuthi isilo bese ngesibe khona. Manje ngoba khona thina njengesizwe, fanele sisitshele siyabhetha isilo. Asilungise la. Ma uyinkosi awuphuzi iAmstel, asilungise leyo nto. Uma uyinkosi awuthola amabhodlela ahloniphekile emisizulu. Thola amabhodlela ahloniphekile. Thola amabhodlela ahloniphekile. Number 1, ngoba uyinkosi akuthola amabhodlela ahloniphekile. Awukwazi ukuba inkosi ekuthiwa idla ama-Amstela. Ayikho lento yakho mfethu. Uyahola uphila kahle, awukwazi ukuba inkosi udla ingudu. Amasimba lento ade uyiphuza. Yiyo lento yenza ukuthi ulwe nabafazi ngoba isiminofu yingudu vele ziyadelelisa. Ungibona nje mina ngishaya iXO kumanje kodwa ngikho esihlalweni sakho.
ngishaya exo ngigqoke iDolce Gabbana and ngirelaxile yabo. Akekho umuntu engimdlela ngirelaxile nje yabo. Ngiphila sankosi esehlalweni sakho yize ngimncinyana ngilapha phansi. Uyangithi ngithini ku asizukuhlaza uMisizulu kanje. uMisizulu uyiproof yamadoda ahluleka ukuphatha imndeni yawo ngesandla esihle. uMisizulu uyi-reason why ezinye izingane zihluleka ukuxolela namhlanje. Ngiyakutshela nasi, uMisizulu uhlulekile esihlalweni phambi kwenu nonke nibuka. Uma ngabe nizolibele nithi umuntu wesifazane wrong niyabheda nina. Niyabheda. Urekhodeleni amahlaza kwakho udaka liyafihlwa nje angeke sifihla amasimba. Lo muntu uphila phansi kwe-abuse every day. Atshelwe kuthiwa uyisifebe esingathandwa nayi South Africa. Atshelwe kuthiwa uyisifebe esingathandwa nayi South Africa. Kusho kumuntu owengamele isizwe sakaZulu kuthiwa le ndaba ayifuna kaFacebook. Uma ngabe abantu bengamfuni unkosikazi wakho, fanele elwelo wena njengendoda. Awukwazi wena uyindoda ube proud ukuthi abantu kaFacebook abamfuni unkosikazi wakho. Wawumsaphi pho? Wawumsaphi unkosikazi wakho uma ngabe wena futhi unkosikazi wakhe yahluleka ukumvikela? Wayemsaphi pho ngoba uyahluleka ukumvikela? Wayengamyeki ngani? Uma ngabe bona ukuthi kaFacebook abamfuni unkosikazi wakhe, wayengamyeki ngani? Kungani aqhubeka naye ebebonile ukuthi abantu abamfuni? Ngoba uma ngabe yena wenzela abantu, bekufanele akhethe abantu ayiyeke ingane yabantu. Bekufanele yena akhethe abantu ayiyeke ingane yabantu. Angakhuluma amasimba ngengane yabantu ebese ithathile phambi kwasi sizwe kade sidelele. Ubehuda nje uMisizulu, ubehuda nje 99. Ngiyanazi nina vele iqinisa nilifuni. Ngiyanazi niqinisa nilifuni. Ukhona naye la uyabukela akathepha iscreen la uMisizulu. Ukhona la uyabukela akathepha iscreen la unawo Facebook. Hayithi uyasho lapha ingane yabantu abayifuni kaFacebook. Unawo Facebook uMisizulu ubukele nje kumanje. Kumanje ukhona la kaTikTok kwami uyathepha la iscreen njengani nonke. Akathepha iscreen la nani nithepha iscreen ngabi ANC la. uMisizulu bhedile. Lento yakhe ukuthi uxolise ngamaphepha amasimba. Fanele akhansele la amaphepha athathe izilwane inkomo alayishe phakathi ematragini zibheke le eNanda. Ahamba ayoxolisa kunyazi. Akayekele lento ukuthi axoliselwe ngamaphepha amasimba lawo. Akathathe inkomo alayishe etragini. Amatragi hayi truck, amatragi ahambe ayozendlala asuse ngisho uphaphe ekhanda azendlale athi ngiyaxolisa ngoba lo muntu ahamba nobabakhe uMdlokombane akakazi axabane nobabakhe akazi lento ayenzile ubulala ithemba kuloya muntu wayephila ngisho nobabakhe. Kubhlungu ukuthi uzwane nobaba abantwana athi angahamba bese uthuwazi izingane zakhe. Ibhlungu leyo nto leyo. Akathathi inkomo ahambe ayoxolisa le kuShembe. Uma ngabe ngafuni noShembe wayamkela lento yamaphepha kusho ukuthi ngempela uShembe yobusilima ngalelo langa. Uma ngabe uShembe ke wamkela lento yokuthi ixoliswa ngamaphepha, angiphinde mina encourage abantu ngoShembe kusho ukuthi uShembe usilima naye. Ngoba uyabona njengamanje fanele alimele iqiniso uShembe. Angeke akwazi ukuthatha amaphepha ebizwe ngesilima. Lona fanele athathe izilwanyana ahambe nazo ayoxolisa ebuhleni. Azendlale ebuhleni akhiphe yonke into angayikhipha azendlale axolise. Aphinde futhi abhabhadiswe kabusha ngoba ubize uNkulunkulu wesizwe esikhulu ngesilima. Kusho ukuthi mangabe ethe uShembe isilima uqonda ukuthi wonke amadoda alandela uShembe ziphukuphuku. Khona obuzathi ungenapho wena. Ade ngikhuluma ngesilo la. Isilo ngiyini mina nesilo? Ngoba mina ngumuntu kazana wesilo fanele ngikhulumeke. Yangizwa ukuthi ngithini ku? Fanele ngikhulumeke. Asikhulumeke nalelinye iqiniso. Isilo fanele sibuye futhi senze ipublic apology
kubantu besifazane bonke base-South Africa ngokuthuka unkosikazi wakhe azamtshela akasincengi yena ingquza yesifebe akalincengi yena igolo lesifebe. Lawo mazwi angakhishwa umuntu kazana kulungile, kodwa awavumelekile ukuthi akhulunywe ingonyama. Ayikho ingonyama enelungelo lokubiza umuntu ngaphansi kweketi. Finish and clear. Ingonyama ayinalo ilungelo lokubiza umuntu wesifazane ngaphansi kweketi. Ingonyama ikwazi ngisho ukutshela amakhosikazi ayo ithi inentombi yona, intombi yayo enhle. Pho ayihambi ngani nesifebe sayo ishiye amakhosikazi lawa ayihloniphayo ngaphakathi endlini ayiphekele. Yindaba engashiyi lamakhosikazi mayemcika ahamba ayohlala nalesifebe sakhe aphinga naso, ngoba akakwazi ukuphinga azabe proud ukuthi uyaphinga. Yilento engisho ngithi lo mfana kafundisekile, yonke into uvela hude and nina abathile nithola imali ukuthi nizombackup la kwi social media. Ake nikwazi ukumbackup ngikhona mina. Ngeke nikwazi nonke ukumbackup. Isizulu akekho noyedwa umuntu ozokwazi ukumbackup njengamanje. Ngikhona ke mina ngizolwisa yonke ibackup ezombackup. Ungizwe emchunu usethola itiyeke lokumbackup ngeke kwazi but ngeke kwazi. Jike uyohlala phansi uyolungisa indaba yakho leka 3 million enibizwa ngayo ngale nophakela umthakathi. Nangu ubhuti lo welakho uyanibiza ngale uthi ozani nizochaza ngo3 million. Awuyofocusa khona ukhaze lapho uye kuzoba usomathuba. Usuzozama ubackup kumanje kune video yaputsha yomngakho ehleli nama Nigeria le Cape Town. Fanele ngabe uyahamba kuyodila naloko uqede nya yeka le misizulu yekele kuthina. Unezakho wena inkinga eputshile awakayilungisa usukhokhile zonke inhlawulo zenkantolo cha. Kumanje une-assignment yokuhamba yofunda ukuthi itabane ziyahlonishwa awakangeni kulelo class lelo. Unezinto eziningi ezikujamele phambi kwakho okumayelana nawe uyakubalekela khehla. Ulibele ugijimisa okwasemzini yabantu. Hlala phansi ngizwe emculo. Hlala phansi ngisunwe nje. Angiqhubeke. Isizulu akalungisa indaba zakhe. Lento yakhe mina ngizwa kahle. Awunyile lo. Lento yakhe angizwa kahle. Angeke sizwe thina ngayo isizulu. Isizulu out of order. Out of order. Asikakabi naso isile KZN samhlalise phansi okwesikhashana. Angeke alungiswe. Mangabe ngempela obaba bemthanda akaye entabeni athi kuyosoka kancane olimini ayikho lento yakhe. Inhlamba ingathuka umuntu kazana kodwa ayivumelekile ukuphuma kwingonyama. Sine freedom u1994 wawufikele kona lokuthi sikwazi ukuvula ikhamera kanje simtshela umuntu mayehuda. Uyahuda isizulu. Ngiyoyeka ukumtshela ukuthi uyahuda mayeke waxolisa kumakhosikazi akhe. Ngiyoyeka ukumtshela ukuthi uyahuda mayeke wathatha ilwanyana wayihambisa kaShembe wayosho kaShembe ukuthi uyaxolisa ukubiza uShembe ngesilima. Awazi ukubiza uShembe ngesilima. Akakwazi lalela la angeke abize uShembe ngesilima mase exolisa ngephepha khohlwa mfowethu khohlwa. Uyabona mayebiza uShembe ngesiphukuphuku akakwazi ukuyoxolisa ngephepha. uNkulunkulu lo akhulume naye kanje akakwazi ukuyoxolisa ngephepha. Umbize 3 times okusho ukuthi bengingasi mistake. There's an official statement Masimbe official statement emsunwenja. Lo muntu akathatha amatrack afaka inkomo ahamba ayengqoka uShembe ayokhala dlinye embezi athi Nkosi yamakhosi ngiyaxolisa la ngiphazamile. Asho futhi ukuthi uphazame ngani public nendatheli lezi eshaya content zikhona zimshuthe ekhala esho ukuthi uyaxolisa ngokumbiza ngesilima. Umbize ngesilimo uShembe. uShembe usalelwe izinto ezimbili kuphela yena njengoShembe ukuthi 1 yena uShembe akazama ukuthi ayekele amaphepha amkele isacrifice kuchithwe igazi kuxoliswe. Ayikho leyo nto leyo. Ngeke yenzeke leyo nto leyo. Ngeke izenzeke leyo nto leyo. Angeke ubize uShembe ngesilima mase uxolisa ngamaphepha. Labantu abamlandelayo njengamanje bathukwa bonke ethiwa nikhonza uNkulunkulu osilima ngenxa yakho. Akathathe izilwane ahambe ayoxolisa ngesilwane.
angithi kwakuthiwa noMax fanele axolise ngenkomo akathathe izilwane-ke naye ayoxolisa kushembe. Ake siqale ngaye sibone ukuthi indlulamithi iyahlonipha. Ngeke babhemu uma ngabe nina namkela amaphepha lapho kaShembe ningafuni izilwane kusho ukuthi uShembe ngempela usilima. Ngoba angekwazi ukuthi abizwe ngesilima public kuthiwa uyisilima ebese emva kwaloko nithi nina namkela amaphepha. Iproof yokuthi la amaphepha abhalwe uMs Zulu niyithathephi? Niyithathephi iproof? La amaphepha abhalwe yena. Angeke inkosi type. Inkosi iyatypelwa. Ubani lo mtypelile? Wapretend engathi uyaxolisa, sikuzwanga thina ukuxolisa kuphuma emlonyeni wakhe. Yena bekufanele abize zonke intatheli zizohlala phansi ngama microphone akhombisa ukuyisola athi ngiyaxolisa. Nazonke akhombisa ukuyisola athi ngiyaxolisa. Lento yokuthenga ongizwe emchunu ukuthi bezolibele bebribe community la angeke izisebenze. Lento yokuthenga nje ungizwe emchunu ukuthi azobribe la ka social media ngeke izisebenze. Azozama umanipulate abantu ukuthi bebone umfazi engathi uyena wrong angeke izisebenze leyo nto. Umfazi akekho wrong, isilo siyahuda siyabheda. Isona esibhoshela isihlalo. Asilungiswe isilo, isona esi wrong. Isilo si wrong, akulungiswe isilo. Uma ngabe ningafuna ukulungisa isilo, ikhipheni indaba yobukhosi kusho ukuthi ayikho KZN. Vumelani ukuthi ngoba amakhosi ithathe mawukuthi anifuna ukulungisa isilo. Iphelile leyo. Uma ngabe ningafuna ukulungisa isilo seni lesesijolayo size sichomela abafazi ngomjolo, sichomela ondlunkulu ngomjolo, sithi mina nginomjolo wami ovutha amalanga ngalo mzuzu sisho intombi eplombayo, iplomba isinefu lapha endunini. Sisho yona sihlanyiswa intombi eplombayo njengoba sisangana kanje lesililo. Siyeka abafazi sabalobola ngenkomo siyohlanyiswa intombi efaka ikhuphe ngaphansi size sotshela abafazi ukuthi sona sinentombi. Amasimbe esilo lawo. Amasimbe esilo nginyanyeni mani nginyanya namasimbe esilo. Ngibulaleni mani ngibulala namasimbe esilo. Silo singamasimba. Phelile nje, finish. Uma ngabe lesilo ningasikhuzi kusho ukuthi vele lo mhlaba ufile kwanani nifile mentally. Mani ngafuna ukutshela isilo iqiniso. Tshelani isilo iqiniso. Sifile lesilo. Asikwazi isilo ukuthi sitshela amakhosikazi ngesancinza ukuthi nginentombi ngaphandle. Ungazochomela abafazi ngesifebe nje esikufakela ikhuphe ngaphansi. Musana ukunya nina. Nina noZulu seniqala ukudayisa ngokuthi yini uZulu. Ngazobheda nina. Kade nginibuka la during the day. Ngiyangena la ngibuka ama video ubani ufuna ukublame uMdolomba. Ngiyangena la ubani uzama ublame uMdolomba. uMdolomba akenzeli uthe wrong. uMdolomba uhlukumezekile. Nithini ngokuhlukumezeka kaMdolomba? Usihle akazange ayithola ijustice ethuke isilo samsabisa saze sathi sombulala. Anizange nize niyenze ijustice for Usihle. Usihle namlwela yini, namcindezela. Namhlanje uMdolomba futhi nifuna ukumcindezela ningazobhosha nina. Fuseke indaba lesilo siyanya sihudile, asilungiswe lesilo sihudile. Makufanele ngibulawele kona ukuthi sihudile lesilo. Anginandaba nalutho mina. Lalela wona ngikutshele. Phela vele ngeke nilikhulume leqiniso nina ngosomathuba nilambile. Mina ngizontshela iqiniso ngoba imali ikhona emfaneni. Into nje ngizontshela yona siyahuda isilo. Manje ngafuna ukuvuma ukuthi siyahuda isilo nenkinga ngifonele 0720216423. Fonani manje manje ngidinga. Isilo ngithi siyahuda. Mangabe ningidinga ngifoneleni manje. Isilo ngithi sihudile. Finish and clear. Lesilo sikwazi ukuntshela 99 ukuthi sihlale ehlalweni ngomuthi, sinomuthi sona. Sihlale ehlalweni ngomuthi, nonke niyavuma niyasincoma, hayi kusho ukuthi unomuthi sihuda. Akwazi ukutshela abantu ukuthi ubamanipulate ngomuthi ukuthi bakuhlalise ehlalweni, akwazi ukwenza njalo. Okay, noma ngathi umuthi awusebenzisa, kodwa awukwazi ukutshela abantu ukuthi ngihlale ngomuthi kulehlalo. Kusho ukuthi lezo hlala bongasideserve. Ubani lokuthakathile wahlala? It's the biggest question. Ubani lokuthathile wahlala.
ngabona mina uthi isilo ngesilungu basondelene no 3 second ngesilungu isilo makufanele silunge kwakufanele sisondelane namadoda aqotho hayi o 3 second o 3 second nabo bangamaphanta nje bayaphantela khona lapha isilo sima kanje ebukhosini sithi kusedladleni la kusedladleni isilo ngazongidakela wena ngazonya wena ipalace ibizwa ngokuthi kusedladleni ningazodakwa nina ubiza umuzi kayise ngokuthi kusedladleni umuzi kaMdlokombane hayi ningazonya nina uma ngabe nithi urong umdolomba ke sibuzeni ke nazi statement eqhamuke emlonyeni wesilo number 1 kusedladleni la umuzi oyipalace ubiza ngokuthi kusedladleni lo nina musana ukuvuna amaphara nina musana ukuvuna amaphara nina musana uhambe nivuna amaphara nina isida nizolimela leqiniso noma nizothanda ukuvuna iphara akwazi ukuthi isilo sikhamuwe sesithi kusedladleni la isilo sithi kusedladleni la musana ukuvula amaphara nina ngitsheleni into eyodwa musana ukuvuna amaphara ngitsheleni into eyodwa niyalimela yini iqiniso niwuZulu noma nidayisa ngeqiniso ngenxa yemali ngitsheleni iqiniso niwuZulu niyalimela yini iqiniso noma nidayisa ngalo iqiniso kunenkulumo yakasho umfowethu la ithi ngithi shit lento leyicimile ufuna ukundlalela amavideo khona manje izondlalela nje wonke amavideo khona manje le ndaba ayikhulunywe ngoba vele nikhuluma nomfana ongondliwa umfana ongasabi ukuyiface into obakondliwa nina niyondliwa abaningi benu niyasaba ukukhuluma ngoba nisaphakelwa mina ngiphakelwa mina ngiphakelwa ngihlezi nginizwa nje nithi uphakelwa uKing Bhaka lo mfana nina akantsheli uKing Bhaka lo mfana unemali lo angimphakeli lo mfana uhleze ngitshela athi hey lo muntu unemali mina ngiphakelwa mina ngayitshela mina angiphakelwa mina ngiyazondla angiphakelwa mina hlezi nikhuluma amasimba nje ngegama lami angiphakelwa mina ngiyafisa qhamuka indoda engangikhomba ithi inayo imali engifakela yona mina ithi angiphakelwa mina wabona pisilo esidawa size simemeze sithi eThekwini emngeni kwenzakalana emngeni abize nje indawo engasile athi eThekwini emngeni kwakumayelana nanje kwakumayelana nani wenzani umngeni yini umlando okhona ngomngeni ngicela ukubuza sengibuza nini South Africa yini ekhona ngomngeni usehlula nje nanokuthi uyayivubela impi uyayivushono usehlula iloko nje athi emngeni yini ekhona ngomngeni yini enamandla ngomngeni ngitsheleni into ekhona ngomngeni animboni lo muntu ukuthi uhlezi njalo ehigh uhigh lo muntu uhlezi ehigh every time uhigh lo akakhuzwe lo manje ngafuna umkhuza lo nizolahlekelwa yinto ekuthiwa uZulu sana ukugula nina musana ukugula nina uma ngabe ningafuna ukukhuza umisiZulu angeke kuze kulimale umndeni wakhe kuzolimala uZulu wonke ngalo ngakutshela umuntu ozolimaza uZulu wonke umisiZulu ngakutshela nasi umuntu ozolimaza uZulu wonke umisiZulu ithi ngiyakutshela fanele ngabe yena uyawumisa uZulu but akawumisa ubhizi uginqa phansi igama lakhe akalilaleli lomfo ubhizi uyawuginqa nje uZulu uginqa phansi atshela abafazi benkomo abalotsholwe athi yena unentombi athi na angincengi mina inquza yesifebe esho kumkakhe athi angilincengi mina igolo lesifebe nginentombi mina pho wathatha kanjani ifebe wafaka ngaphakathi kwipalace that's my biggest question wayithatha kanjani ifebe wayifaka ngaphakathi kwipalace wathatha ifebe wayilobola wakhipha inkomela ko50 elando omahoshe bafaka ngaphakathi kwipalace funa usitshela lokho ukuthi wahamba olobola ifebe wena ngenkomo niyadlala nina yena dlala nini uZofa khona babhala le comment ethi uZofa address yami 2 Set Street Boksburg 1459 umsuni kanini ongidinga ngaxhumana nami fast mina nginankinga nokufa
Yiyo lento enenza ukuthi ngisaba ukukhuluma amaqiniso, ninenkinga nokufa. Mina ngizange ngibe nenkinga. Kwaphuma udaba lathiwa ngisho inkosi uMancinzi ifuna i-address yami, ngayibiza mina 99 ngoba anginayo inkinga nokufa mina. Ukufa musana ungithusa ngokufa nina. Sonke sizofa. Kwabona obaba uMdlokombane bakhothama okusho ukuthi sonke simele ukufa. So ningazongitshela ngokufa nina. Kutshelalana amaqiniso ningalibeleni isitshela ngokufa. Njalo makuneqiniso fanele niqhambise ithuna msunyonyoko. Yekani ithuna, amathuna niyaya nonke msunyonyoko. Khulumani la, isilo sibhedile. Tshelana abantu nje ukuthi isilo siyabheda. Finish and clear. Awazi libele ufukamela, libele nifukamela iphara libheda. Niyalifukamela le phara liyabheda, niyalikhava, niyaliphava, niyalikhava, liyabheda, niyalikhava. Fusaki. Anizukukhava umuntu ebheda kangaka. Lo muntu ukwazi ukutshela uShembe 99 wathi uShembe isilima. Ngaphuma naye uShembe, ngapha yena uShembe makhoneni umbiza ngesilima. AmaNazaretha kuyimanje awazi noma emthandaza uNkulunkulu wawo noma eke. AmaNazaretha kuyimanje AmaNazaretha awazi noma fanele amthandazele uNkulunkulu wabo noma fanele amyeke. Lo uNkulunkulu uthi uyisiduphunga lo. Uthi uyisiphukuphuku lo uNkulunkulu lo. uNkulunkulu lo thiwa uyisiduphunga lo uNkulunkulu lo kuthiwe uyisidenga uyisibhanga usho 99 kwashiya kwathiwa uyisilima kwaphindwa kathathu kwathiwa isilima kanje ngoJesu owaphikwa uPetru iqhude lingakhali kathathu lo uNkulunkulu utshelwe 99 kwathiwa uyisilima 3 times etshelwa manje ngafuna ukuthatha lo muntu nimamlise rehab nizoba nenkinga noZulu. Kuyimanje amakwerekwere kuyimanje amakwerekwere kuyimanje abhiza amakwerekwere anyanyile anyanyiswa ukuthi uZulu usukumile uyawaxosha nijiye nidayiswa umuntu oyikhanda lenu utshela ngisho uNkulunkulu ekufanele ngabe nithembele kuye ophayile umthando nje baba behamba beguqile kuShembe bethi bacela izibusiso zokuhamba uthi uShembe isilima. Ingaka amaforeni engahambanga lo beyixoki kuShembe lo. That's why amaforeni engahambanga. Inkosi yeni biyixoki. That's why amaforeni engahambanga. Inkosi yeni biyixoki yahamba yayoxokisa kuShembe yayocela ukuthi icela isibusiso uZulu uzobeteleka ibiyazi kahle ukuthi imbiza ngesilimo emakhoneni. Bengafanelanga nje ambize ngesilimo uShembe. Khuzani umisi izulu. Musani ukuzolibele nikhomba mina. Khuzani lo muntu otrendayo njengamanje. Lamaphepha eniwakhiphile nawafaka kuyo yonke social media. Yelani la nina. Ayikazi inkinga yalungiswa ngamaphepha inkinga le. Musani ukulungisa inkinga ngamaphepha nina. Musaqala siyahlanya la emakhanda. Lo muntu unenkinga musani ukulungisa inkinga ngamaphepha. Ahlanye thina ekhanda anikwazi ukuthi sitshelwe isilo ukuthi uShembe uyisilima mase nithi ngixolise ngamaphepha musana usibhedela nini amaphepha musakusanganela uShembe nini phela isilo saziwa njengomuntu ongakhuluma amanga isilo samabandla siwumlomo ongathethi imanga njengoba sithe uShembe isilima fanele ngempela leyo nto leyo iphakanyelwe kusho ukuthi ngempela isilo samabandla sikhuluma into engasewujikwa isilo samabandla lesi that's why nganibuza ekuqaleni ngathi siyini isilo buyini ubukhosi nanyanya nonke nginibuza lo mbuzo ngithi siyini isilo buyini ubukhosi nanyanya nonke namhlanje lo muntu enimbekile nathi uyisilo ukwazi ukutshela ngisho Shembe imbanga athi lo isilima esho 3 times ezazi yena ukuthi waziwa njengomuntu owumuntu ongathethi imanga wathi isilima uthumile kumanje uyisiphukuphuku naye makwavuma-ke waba yisiphukuphuku ngempela makwavuma naye lo phukuphuku ngiyamzwela ngoba akufanelanga evume ukuthi uyisiphukuphuku kanje uvuma kanjani ubuphukuphuku ahambe athatha amaphepha thiwa sekuthunyelwa abantu abazohambisa amaphepha musana ubhedela uShembe nini uShembe umholi akakwazi ukwamukela amaphepha uShembe njengamanje akufuneka amaphepha fanele ephume ibutho manje ligiye libhekele eNanda
njengamanje akufuneka amaphepha, funeka kuphume ibutho ligiye libhekele eNanda liyoxolisa. Ibutho fanele kuphume ibutho liqhubha inkomo lihambe liyoxolisa lekaShembe. Ningazositshela ngamaphepha nina. Ningazositshela ngamaphepha nina. Lamaphepha elithi public what in control damage amasimba lawo akuna damage ni controla ngamaphepha la. Fanele kuphume ibutho ligiye ibutho libhekele eNanda. Kume yonke into amaphoyisa escothe kuyoxoliswa eNanda ngintshela. Hayi lento eliyishoyo. Njengamanje njengoba ethe uShembe usilima akadelelanga uShembe kuphela but nedalwa zabantu enikelelwe ngo2 rand lapha abizwe ngephukuphuku zonke ngoba kusho ukuthi labantu laba bahamba bayohlambulula zonke idalwa zabo kaShembe behamba nje esilimeni isilima ngeke mina ngizwe lentini. Yekani ungizwe emcuno anaqiniso. Ungizwe emcuno nje akanaqiniso. Lama video sewakhanda wenza i-damage control. Akuna damage control la wayenza. Akuna damage control la wayenza. Ngifuna wonke umuntu o-content creator ongamelelana nale nkulumo yami njengamanje avele ngizovala ulive akahamba ayovula ulive azama ukucontrola lento azongibona kahle. Ngizokukhombisa ke ukuthi yini lento. Ngoba ichunu leli lihlulwa zinkinga zalo nalo linenkinga eshisa bhe liyahluleka ukuyinaka libhizi liyothi umdolomba wrong lo mfazi walo wayephuza nama-Nigeria eCape Town lithini ngaye uright yena ngapha yena ulwisa ama-foreign umfazi wakhe yena uphuza nama-Nigeria laphana eCape Town uright yena usabhedela umdolomba nini ngazobhedela umdolomba wena ngizwe ngabhedela nje umdolomba hayi yabheda iy'nkinga zekhaya zafukamela ngazodayela umdolomba nalo wakho kwakufanele afukamele iy'nkinga zekhaya angaphuzi nama-Nigeria kuze kuphutshe amavidiyo 99 tshela mina anikwazi unithi umdolomba wrong uma ngabe nithi umdolomba wrong kusho ukuthi nonke aninalo iqiniso eSouth Africa umdolomba nje ayikho into wrong ngayo. Lo thiwa nje uyisilima baba uNyathi unezinto ezintathu zokuzenza manje. 1 ukwamukela izilwane eqhamuka kubaba uMisizulu ezoxolisa kuwena. 2 ukuthi enze public apology ebiza intatheli etshela ukuthi unguNkulunkulu omkhulu kangakanani wena. Yabo? 3 ahlambuluka ukuthi kungani ekubize ngesilima ngoba njengoba ekubize ngesilima ikhona into akade libele ifumbethe. Uyinkinga umuntu odakwa kanti ukubambela iqhubu. Uyinkinga lo muntu. uMisizulu bengadakiwe laphana ubeventa. Uyaventa lo muntu. Angithi ngiyakutshela ubeventa. Ikhona into uLokhunja uShembe amenza yona okufanele ayihlambuluke uMisizulu. Angithi ngiyakutshela mina. uMisizulu ufanele ehlambuluke ukuthi kungani uShembe eze wambuka ngamehlo ukuthi usilima ngoba hayi ukuthi uvele wathi uyisilima ikhona into uShembe ayenza uyena fanele ahlambuluke akahlambuluke ngempela. There is more to tell in this. Fanele ehlambuluke lawo maphepha wanayo inhlambuluko. Amaphepha nje amaphepha abhaliwe angabhalwa nawo bani abakhona phambi kwaSisilo abanesingisi esikhulu esingaka ninga-copy paste from uChatGPT nizama ukucontrola i-damage lamasimba lawo thina swamukeli akahlambuluke. Mina njengoba ungibona iSilo ngithi sihudile ngiyahlambuluka ngento esenzile naye akahlambuluka ukuthi wenzeni hlambuluka ukuthi uShembe kwenzeni hlambuluka akahlambuluke ukuthi uShembe umenzeni. uShembe bengeke ambize ngesilimo engamenzeli lutho. Ikhona into uShembe amenze yona akahlambuluke ngoba uma ngabe engahlambuluki leyo nto leyo iyiproof yokuthi uNkulunkulu naye impela uDomkop. Nami namhlanje nginenerve yokumtshela uNkulunkulu ukuthi uDomkop uma ngabe amkela amaphepha nginayo inerve futhi akekho ongangiphikisa. Angithi ngifundiswe indlulamithi yami. Mina ngihamba ngqo efundiswe zendlulamithi ngitshela ukuthi inhlambe engiyibiza kule channel yami uyizwanga yini eNdlunkulu. eNdlunkulu igolo liyabizwa. eNdlunkulu isifebe siyabizwa.
endlunkulu kuthiwa umuntu uyapepereza pe endlunkulu. Yiyo-ke lento engiyenzayo-ke mina. Yebo, lento ayiyona uMisizulu nami ngiyona 100%, kodwa mina ngifuna adilike esihlalweni sami kuhlale mina. Yena akadilike kule sihlalo senhlamba kuhlale mina permanent, yena akabuyele kulungeni. Finish. Angikwazi ukubanga noMisizulu isihlalo sokudelela. uMisizulu akashiya isihlalo sami sokudelela, yena ahamba ayoba inkosi. Finish. Asingabanga into engekho. Asingabanga inhlamba Misizulu. Lamagolo kade wabiza abizwa la ekhaya. Thatha-ke wena okwakho ukulunga njengendlula mithi ujike nawo. Kwakona ukuthi wadubula ibhubesi, akuvumelekile lokho. Wadutshulelwa wena ibhubesi. Kwangafanelanga ibhubesi bakudubulele lona. Kwakufanele kuhambe uyolidwengula ibhubesi, hayi ukuthi ulidutshulelwe ibhubesi. Awuzange ugcotshwe ngendlela. Ibhubesi ayikho inkosi okufanele ilidubule mayibekwa. Indlula mithi iyahamba iyolidwengula ibhubesi, ihambe njengoDavide owadwengula ibhele ukuze abizwe ngengonyama. Lokho akufanele ahamba ayolidwengula ibhubesi. Ingake edelela kanje, akalidwengulanga ibhubesi lo. Azange alidwengula ibhubesi lo. Angene naye lo esiqiwini mina ngolidwengula ibhubesi lo liyomhlula lo. Ngithatheni ngifaka naye esiqiwini, mina ngolidwengula ibhubesi lo liyomhlula lo. Ibhubesi awulidubuli, uyalidwengula. Kwaba wrong ukuthi bakudubele ibhubesi. Namhlanje uhleli wasihijack isihlalo. Wasihijack isihlalo. Wahlala ngendlela engafanelanga uhlale ngayo. Kwakufanele uyolidwengula ibhubesi, hayi ukuthi uyolidubula. Awulidubuli ibhubesi lokuhlala esihlalweni, uyalidwengula. Inkosi yalidwengula ibhele. Ayiveli lidubule nje lilale phansi mase kuthiwa kuyahanya. Nakhona lapho walidutshulelwa wasungena nalo-ke wena sowubuya nalesiqiwini. Ayikho lento eyenziwe. Fanele nilungise yonke lento vele niwuZulu. Usofa ama-comment asho njalo usofa. Ufile vele uMisizulu ephila. Musana ukutshela mina ngokufa kuyimanje nishonelwe inkosi iphila. Inkosi yenifile. Ngithi ngiyakutshela laba batshela mina thi uzofa. Kahle nokuqala nihambe niyovusa le nkosi yenu ngoba into efile kwayona. Kungcono mina ngiyobe sengenza a practical example yenkosi yenu ukuthi ifile. Ifile le nkosi yenu ifihamba. Ikwazi ukutshela umuntu wesifazane ukuthi ayincengi igolo lesifebe. Isho kumuntu wamkhiphela inkomo ezu50. Angazi noma niyayizwa yini leyo. Kuyimanje wena unehluthe ekhanda ngenxa kaShembe lo bizwe ngesilima. Should nawe njengoba une-afro nje uyisilima. Le afro nayo namhlanje. Lo muntu lo inkosi uthe uNkulunkulu wakho uyisilima. Hamba ogunda-ke wena. Ngoba utshelwe 99 kwathi uNkulunkulu wakho uyisilima. Hamba ogunda. Before utshele mina ngokufa, uNkulunkulu wakho bamtshele 3 times wathi uyisilima. Kwathi isilima, kwathi isilima. Hamba ogunda wena, ungalandeli isilima. Akwazi ukulandela isilima wena. Gunda okungcono ngoba isilima lesi. Njengoba ubona uMisizulu edelelwa yimina namhlanje iqalekiso zokuthi uthe uNkulunkulu uyisilima. Mina ungamane unginyanye mawunginyanya. Mina ungamane unginyanye mawunginyanya. Kwaphetha nako lokuthi indoda ithwala ikhanda elikhulu ihambe yolobola umama wengane. Ihambe yolobola umuntu osevele vele nezingane nenye indoda. Awomlobola azomfaka ebukhosini. Ivele lento yakhe isinomsindo ongeke uphele. Kuyimanje namakuthiwa yakhothama kusayolwa izingane zalabo baba bangaphandle zilwe nezasebukhosini bangubukhosi. Ngithi ngiyayitshela. Mayelala yena lo mayekhothama. Izingane lezangaphandle komshado wasebukhosini zisazolwa zilwe nezasebukhosini kubanga isihlalo. Kuthiwa hayi wena uSalemu mfanami ubaba beshade noma wakho. Kusawudonswana umhlola wena mayelala lo. Yadlala wena. Mayelala lo usazoshiya inkinga lo. Maningayibona inkinga lo asenifake kuyo lo inkinga enkulu lo. Lesihlalo lesiyana sawuba nokukhuluma inguna phakathi lesi. Manje ngafuna ukuvuma futhi kusho ukuthi ngamasimba abantu. Aninalo iqiniso.
kwasona lesihlalo vele siyaketuka mayekhothama lo ngoba kwalezi ingane lezi zakhe lo ofike vele ezalele abanye abafana bangaphandle kusazoba nenkinga wena baba ubezade nobabakho usevele vele usiqalekisile isihlalo fanele naleyo nihlalele phansi nivume sida akadivorce ahamba erehab abuya athatha itshitshi ngoba ayikho lento yakhe ayikho inkosi ebhebha la sekubhejwe khona ayikho siqale ngomisa izulu inkosi edlokodla umthondo wayo la kudlokodle khona omunye umuntu siqale ngaye ngqo asiyazi leyo nto thina asiyazi thina leyo nto ayikho inkosi ekufanele ibhebhe la sekubhebhe khona abanye abafana ayikho inkosi enjani edla insalelo ayikho into kanjalo inkosi ayidli into ezisele inkosi ithatha itshitshi hayi ukuthi ithatha umuntu okuthiwa kanjani mina ngiyamthanda uvela ubona inkinga ke le inkinga ke le inkosi enjani nje le inkosi yazi ukuthi ubaby mama uthathwa afakwe khona ebukhosini umuntu ongamshada ubaby mama mina umuntu ongekho ebukhosini angikho ebukhosini mina ubaby mama nginelungelo lonke lokumshada ngoba angikho ebukhosini umuntu osebukhosini akanalo ilungelo lokuthatha ubaby mama akanalo noyedwa lalela leyo nto leyo mhlambe ngokomlando la eSouth Africa iyaqala futhi iyagcina ngayo uMisizulu iyaqala futhi iyagcina ngaye umuntu okwazi ukutshela amakhosikazi akhe 99 athi wena uyisifebe gola ngilincenga igolo lakhe inquza isifeba ngiyincengi bese ahamba athi yena unentombi abe proud ayishayile bathi nginentombi mina ayikho leyo nto yakhe kabheda lo manje ngafuna ukumtshela uyabheda uMisizulu kusho ukuthi andiphinde nikhuluma iqiniso la eSouth Africa kumanje kuyaliwa kulwizimpi ezinkulu kabi ukuthi singafocus emntwini okuthiwa usedla idama izwathuka abafazi einkosi kuyinkinga kabi aphinde abiza ushembe ngesiphuphu angeke kuze kulunge manje ngafuna ukukhuluma iqiniso fokof kwanani mangabe lingitshela ngethuna fuck sonke sisofa kumanje ogogo beni bakhulisa amazambane lapha ensimini badecompose kudala bakhulisa wonke umbilo khona lapha kini khulani nje vulani la nina iqiniso anifuna ukulikhuluma ngoba nisaba abantu abanemali thina sinayo imali asinqeni baqonda khulumani iqiniso sawubona mangobese wayinifa umangobese ngephutha musana ukusuwela mangobese akaze nje umangobese athi ngifakeni akazi ngeke sidlale lento le vula nje amehlo isihlalo sobukhosi siyabheda sifile isihlalo sobukhosi siyabheda isihlalo sobukhosi silimele silinyazwe umuntu oyedwa nami akasilungisi akaxolise akahamba olungisa isihlalo usibulele lama moderator lawa la ngicela ukufaka abantu lento enokungifakela wonke umuntu la kulo panel wami amasimba leonto mina wami upanela ufaka umuntu ungazange ngaapprove musana ukungifakela abantu musana ungifunza abantu ngenkani into engizoyenza ngizoniblocker ngizoniblocker ngiyantshela ngoba ningifakela abantu wena nokusi lapho ngingashonga ngibona ukuthi ufaka onokusi lo muntu musana ungifakela abantu ngingazange ibe nesivumelwano seni nami sokuthi fakana abantu lo muntu uyabheda lo sibulela isihlalo sobukhosi lo muntu yebo baba usukhona esitoro oh okay lalela awambi ulibheke lapha na eCheckers Cosmol bheka lapha neCheckers isizathu ngisho njalo ngifuna uthenge lona mase ungiphathela nama ice tropez ama ice tropez i6 pack nje yakhona ungiphathela ama ice tropez i6 pack yakhona ngizophonsa imali nje njengamanje ku account yakho ngiphonse manje ungiphathele lona mase ungiphathela ne ice tropez i6 pack yeah okay ngalo mzuzu ngiphuza into engaphuzwa ngisho nayo inkoseni idla istela idli Amstel inkoseni isilo twazidli Amstel isilo sidli Amstel ayikho into engangiphisa yona isilo nje sidlela iAmstel phuma nje lapho lesitela lesenikhuluma ngaso niyasukela iAmstel leya Amstel laka nayi Amstel laka bekuyi Amstel leya le lapha evidweni
nisithatha isitela iAmstel leyana angiphiki isitela sikhona isithombe saso la eke wasiphatha khona but kuloko kwayizolo bekuyiAmstel nikuthatha lokho kunye nikuthatha phiko kwesitela nikuthatha lokho enikhuluma ngako nina nikuthatha lokho enikhuluma ngako nina sanobhetha lo bedla ingudu lo udla ingudu lo umuntu bedla ingudu loya udla ingudu phuza ingudu inkosi yonke iphuza ingudu idla ingudu izibiza abafasi abakhiphela inkomo more than 50 ibabiza ngefebe namusana ukudlala nina lelizwe lizobhubha manithatha kanje inyanya asajabulile engane nina musana ukuphila isicontent nina lento enofuna ukuzosirabha off ngamasimbi enziwe umuntu inkinga leyo nina la eSouth Africa niyakwazi ukuthi nizorabha off amasimbi omuntu kwipublic nizozama uyicindezela into nibhadalo uzobona bazokhokhelwa bonke content creator uzobona beposta negative lo mfana uyadelela uyayeyisa ubondola lezi ichaka sephakelwe phela labo khamsa ngithele sebephakelwe amasimba lentini ukuthi njalo masenithola ibribe pack kulamakhosenu namakhansela no president bese niyaqala niblame umuntu okhuluma iqiniso amasimba lentini kuyimanje nje nenza amasimba lapha kumangobeso nangizwe emchunu ngoba naku futhi ufuna ibribe pack lamasimba lawa fa wayeke kumanje xovekile imashoni mash wena ngizwe uwe kanye oxovayo lapha uxovile kumanje xove ngakhona ngoba naku fanele njalo nixove lama bribe pack njalo niyaxova nenixove lama bribe pack ngiyakubona namanje uyakhuluma uthi urong umntolomba ayikho lento ishoyo uyadakwa wena usebenzela ibribe pack ngalomlomo wakho mina la ngikhuluma iqiniso angixovi mina khuluma iqiniso la le iqiniso engilikhuluma la leyafelwa leli mhla ngifile lesizwe siyongikhumbula lesi ukuthi yayaba khona indoda ekwazi batshela angazi nina ngoba ninamadoda vibrator nina namadoda lezinto ama-vibrator nje izinto nje nichitha ngasizungu ama-vibrator lezinto ngamane nithenga amapipa aseChina kunalamadoda abalekela iqiniso thengani lamapipa aseChina ngoba lamadoda wawona amadoda lezinto ama-vibrator nje so kwama-vibrator negazi lezinto zini ngoba akwazi ukumela iqiniso imapha amadoda angakwazi ukumela iqiniso kule khanza namhla makhuluma iqiniso sabiswa ngokufa nani fusak msunyonyo sabisa ngokufa ngazongisabisa ngokufa nini uShembe ubizwe ngesiphukuphuku kumanje kuyimanje uShembe sabuphumela ngaphandle ubizwe ngesilima nizongitshela ukuthi ngizofa akafi ngani lo biza uShembe ngesilima mawukuthi uShembe unamandla akazange afe ngani lo mbize ngesilima ngoba liphathwa ngeze neze igama lenkosi njobe bizwe ngesilima nje wathiwa uyisilima akazange afe ngani same time ngoba thiwe uyisilima nangumgibe wathi uNkulunkulu obhoshayo kwanaye umgibe uphumelele successful imgibe yindaba nina ningafunda ukuthi umuntu okhuluma iqiniso uyaya phambili nina njalo kufanele sibe sininabukelise emasimbeni siyaninabukelisa neza amasimba siyaninabukelisa ningazonya nina ningazonya nina ngifakele imali le fast manje ngilindele iorder lami ngifayele imali masini nina ningazokhuluma udodi nina lo nkulunkulu wenu utshelwe 99 athi isilima 3 times leyo nto le isho ukuthi lo muntu unegrudge naye uShembe yindaba ingahlalelwa phansi indaba uthi akakhuluma ukuthi uShembe umenzeni ngoba ikhona uShembe into amenze yona ubengeke ambize ngesilima 3 times engazange amenze lutho nami ithi ngithenga idakamizwa la vele nenkosi yami iyaphuza angiphuze nami nenkosi yami vele iyaphuza ukuthi nami ngithenge la nginathi vele inkosi yami nayo iyaphuza ithi ngithenge nami la ngizokhona ukuthi nginathe nendlula mithi yami iyaphuza vele musana ukukhuza mina ngokuphuza iyaphuza indlula mithi nathi Amstel musana ungisanganela ke nini sana ungisanganela nini lo muntu uphuza ingudu lo sana ungibhedela nini kuyimami nangoti istropes lo muntu uphuza ingudu phuza isitelo lo muntu sana ungibhedela ke nina sana ungibhedela nina tshelani nayo inkosi yenu enihlazile la esizweni kumanje meyezwa yimina kufanele yingoba iComcity yahuda
lo muntu usasidelele kakhulu isihlalo lo. Okulandelayo lo muntu uzogcina enijikela nonke nonzulu. Lo muntu kuba nembhikisho ashone ekhoneni uzululwa afuna ukuphumela obala ukuthi yena umephi. Akasho wena uthi umephi. Maqeda kuliwa khale angiyithandi lento eniyenzayo ngoba kunomzala bami bakoZimbabwe kunobani bani. Lo muntu akaphumela obala ngani. Ngelinye ilanga lo muntu uyondayisa no ngoba akaphumela obala ngani. Kuyoba yini la khona isilo siyoyeka khona ukujabulela umholo simele abantu baso. Hlonipha bafu. Kuyimanje umuntu ongitshela ngihloniphe ungitshela ngomuntu okwazi ukutshela abafazi bakho ukuthi unesancinza sakhe nabhebhana naso ngaphandle. Yena ngazongibhedela nini. Shuthi nani kwazi ukuthi kuyini ukuba yisilo. Kuthi nani kwazi ukuthi kuyini ukuba yisilo anibazi ubukhosi. Anazi ukuthi yini isilo yini ubukhosi. Awukwazi ukuthi utshele mina ukuthi lo muntu lona utshela abafazi bakhe athi nginentombi yami mina ngincenge egolo lesifebe. Nginentombi yami mina. Kanjani? Atshela abafazi ukuthi unentombi abatshele nani abafazi athi nginentombi yami mina. Abafazi hayi musana uganga ngami nini. Nani aganga nini? Sana ukudlala ngami nina musana ukudlala ngomuntu othule. Ngithule phela mina ningazodlala ngomuntu othule. Mina la ngikhulumela noShembe namaNazaretha wonke ngithi awukho maphepha la thunyelela uShembe. Lo muntu akahamba thatha ibutho lakhe abheke kaShembe ayoxolisa kaShembe. Akamusa ukuthumela amaphepha kaShembe. Akathatha ibutho. Umuntu onelungelo lokuthi ayoxolisa kuShembe ngamaphepha kungayimini umuntu kazana. Lo muntu uyisilo akathatha izilwane aphushe namabutho akhe abheke kaShembe ayokhala khona ukuthi hayi cha nyathelile engwenyama ngoba ayikho lento le. Abanehluthu abagunde makuthi namukele iapology yamaphepha. Nonke ninehluthu uma ngabe le apology yamaphepha niyamukelile gundani. Ngoba angekwazi ukuthi lo muntu athuke inkosi yenu mase nina nithi namngela amaphepha amasimba lawo. Nqedile ukukhuluma sengiyahamba bekuyi press